Zishumi kuMbasa kusihlwa ngoMsombuluko la kuMzansi Wethu Channel 163 nabenkosi manginibingelele namukele. Ake sibheke nanku umhlahlo wesimo sezulu umi kanjani njengoba ngikhuluma nawe kusihlwa kanjalo nakusasa. Ake sigijime sibheke ukuthi limi kanjani-ke izulu endaweni esikhona lapha na Eastern Cape eMonti sobe lilihle ngempela licwathile izulu ngamazinga okushisa ku-15 no-21. Kusasa mbukelo okhona lapha neGqeberha lindele ukuthi izulu lizobe limboze ngamafu amazinga okushisa azobe phakathi kwakhe u-15 no-19. Kusasa mbukeli okhona laphana e-Free State ko-Bloemfontein lindele ukuthi izobe lilihle licwathile izulu amazinga okushisa ku-7 no-21. Sisekhona e-Free State endaweni esikhona laphana ko-Sasolburg nakhona lindele ukuthi izulu lizobe lilihle licwathile ngamazinga okushisa phakathi kwa-8 sofika laphana ku-22. Obheke nje kusasa eGauteng mbukeli laphana ko-Johannesburg ko-Hebron sobe lilihle licwathile izulu ngamazinga okushisa ku-10 sofika ku-22. Vereeniging Orange Farm Palm Springs nakhona sobe lilihle licwathile izulu ngamazinga okushisa ku-8 naye laphana u-22. Kanti eThekwini kusasa kunemkhizo ozoyilindela mbukeli amazinga okushisa ku-19 naphana u-21. Obheke nje makhona eMgungundlovu nakhona kunemkhizo ozoyilindela amazinga okushisa kuye u-12 naphana u-19. Kanti-ke mbukeli okhona kusasa endaweni ezilaphana kuPhalaborwa Limpopo nakhona lindela imkhizo amazinga okushisa azobe kuye u-19 naphana u-25. Sisekhona eLimpopo laphana koPhulukwane nakhona kuzomele ulindele imkhizo amazinga okushisa kuye laphana u-15 no-23. Kanti masigijima nje sibheke ukuthi uzobe limi kanjani kusasa ezulu laphana ko-Mbombela Mpumalanga kunemkhizo amazinga okushisa kuye u-16 no-25. Sisekhona laphana eMpumalanga ngoSekhunda cha khona zobe limboze ngamafu izulu kusasa amazinga okushisa ku-7 no-24. Obheke nje kusasa ukhona uma ukhona laphana e-North West Mahikeng sobe lihle licwathile izulu amazinga okushisa ku-11 no-25. Sisekhona North West Rustenburg kusasa izulu lizobe lilihle mbukeli licwathile ngamazinga okushisa ku-13 no-26. Kanti-ke uma ukhona kusasa endaweni esikhona laphana ko-Northern Cape Kimberley nakhona lindele ukuthi lizobe lilihle licwathile izulu ngamazinga okushisa ku-10 no-22. Sisekhona e-Northern Cape Upington khona-ke sobe lisikaze ngamafu izulu amazinga okushisa ku-8 sofika laphana ku-24. Obheke nje kusasa amakhona laphana Western Cape endaweni esikhona laphana ko-Cape Town koGugulethu izobe nimboze ngamafu izulu amazinga okushisa ku-14 no-17. Kanti kusasa amakhona laphana ko-George ko-Sutherland khona-ke kunemkhizo ozoyilindela amazinga okushisa ku-13 laphana u-16. Mbukelo wami omuhle lengomthandayo ngivumele ngisho ngithi bekuloko umhlahlo wakho wesimo sezulu ngithi kini nonke emakhaya. Inkosi Thela umusa.